Sanibonani, welcome to iMandeli Lockdown House Party. Igama lami nguZithobile Masinga, known as Uzi Humble. So I'm thanking iMandeli Lockdown for giving me a chance ukuthi ngibe presenter in today. So iline up namhlanje imnandi kakhulu, sizoba neha, sizoba nehuhu. So namhlanje nginiphathele uBaba Mabunda, known as Unjabulo, filmmaker. So sizokwazi kangcono ukuthi wenzani and what are ama future plans akhe ngayo ifilmmaking. Sawubona Baba Mabunda. Yebo sisi njani? Siyaphila Baba Mabunda njani? Ngiyaphila nami. Yebo baba. Sacela ukuthi uzazise and also tell us about Injabulo Films. Igama lami nguNjabulo waKaMabunda. Ngokuhlala ngihlala endaweni yaseMandeni, eIsland. Injabulo Films ke isungulwe ngo2008. Yawenza amafilimu njoba sazi ukuthi endaweni yaseMandeni yona company khona eyenza amafilimu. So kuningi sesikwenzile ke nabadlali abanye benu nababona basememe manje bako SABC1 abanye bekumzansi Magic okhomisa ukuthi amakhono akhona eMandeni ngempela sesikwazile ukwavukuza kuyonke leminyaka edlule. And also I'm proud ukuthi ngi-interview umuntu owumphathi wami oseke nami wangi-introduce kwi-talent lami uyena futhi wabona i-talent ukuthi nginalo wanginika ithuba nami ukuthi abantu bebone ukuthi nami nginalo i-talent. Ngiyabonga baba ngalokho. And also baba nawo ama-award ngiyawabona nawo nama-DVDs maningi baba mningi umsebenzi owenzayo. So can you please tell us about ama-awards akho ukuthi wathole kanjani and iyodwa nayodwa wayithola kuyiphi category nama-DVD akho baba? Oh leyo qala kwaba i-best actor. I-best actor ngayithola kwi-film yethu ebizwa ukuthi Usuku Oluhle. Usuku Oluhle lenziwa ngo-2012, 2013 because kwakhona u-part 1 no-part 2 no-part 3. But isizathu esenza ukuthi ngikwazi ukuthola le award is because ngangikwazi ngadlala ama-character amabili. So ngumuntu oyi-1 kodwa ngafika ngakwazi ukudlala ama-character kuwona. So sasubmit-a ke eThekwini umasipala wakhona and then ke wasungunikeza i-award le i-best actor and then i-best director. Ngiyithole ngo-2015 sasikade senze ifilimu sasihlanganise noKhangema. uKhangema uyadlala nje kumanje ukuyimbewu udlala as umfobo kaMazulu. So sathi masiyenza sihlanganisa naye and then ngathola i-best director because is one of lama film lawa ahlekisayo imnandi abantu abaningi bakwazi enjoy. Sakwazi usinominate ka-8 sakwazi ukuna ama-award awu-5 because kwakuyi project ngempela eyayi-powerful. But le uqala i-best actor ngithanda ngento eyodwa ngokuthi sometimes ukuthi uma udirector noma ubhala uthi umutshela umuntu ukuthi yenza kanje awube ukuthi nawe uhambile lo ndlela leyo. So i-best actor ngithanda ngalokho ukuthi nami ngawina into engizothi mangithi yenza lento engishoyo Zithobile uyenze kanje ukuze ube i-top actor actress noma i-top actor wazi ukuthi nami ngihambile lo ndlela because udirector uzothi hayi vele ungale behind the scenes vele angaze ngifinyelele khona. But le best actor imnandi ngalokho ukuthi nami ngihlala ngibakhuthaza abantu ukuthi bathola ama-award ngoba nami ngihambile vele le ndlela. Yo baba ngiyabonga uzongiphendulela mnandi. Omunye umbuzo wami ke baba esekuthenini uzizwa kanjani nje uma ubona abantu oke wasebenza nabo abantu oseke wabaqeqesha usubabona kwi-TV just like uGcina Hlatshwayo sambona kwi-Ifa Lakhe and also uTsunami naye sambona futhi kuyizalo. To mention omunye kube uKhaya Ngema sasebenza naye kwi-Move 2016. Uzizwa kanjani baba uma ubabona ke usubabona kwi-TV sebephumelela? Yazi futhi into eyisimanga. Each and every time labadlali babalawe nabanye sengasebenza nabakhona nabanye mhlambe engiyasebenza nabo kuThekwini nabanye ngasebenza nabo kuPost engabani engababonanga. But each and every time uma bekuvela lo mdlali ovelayo ngithola i-call ngithola i-message ukuthi uyazi ngiyambonela umuntu wakwasebenza naye. Leyo nto leyo iyangigolisa nami ukwenyuka komdlali othize engingasebenza naye. Nami ngiyanyuka ngendlela yami because abantu abanye babuthothi ngempela baqale kumbona nokumazi kuma projects ethu esiwenzayo. Akekho umdlali webhola ombona isedlala ku-PSL angazadlala ebhoqweni. So lawa project amancane abantu othola ukuthi ba complain sometimes ukuthi mina lapha ngidlalile yangikhokhelwanga nani iwona akukhulisayo. Ngoba kuzofa isikhathi lapha khona uzovuna khona ithele ukuthi wenzeni. Akekho umuntu ovela gxume nje uyambona sekuzala. Baqala phansi bonke abantu bakhule. So ngiyakhuthaza nakubantu abakhona elokushini ukuthi i-project ne-project encane oyitholayo isithatha lelo thuba ubambe izandla zombili ngoba yilakho. So abantu banengqondo ukuthi uma ngabe kwenziwa ama-project amancane elokushini engeze ukuyithola imali sengikhulumela nabo ama-filmmakers akwindawo awenzeli mina uzenzela wena because njengoba usho nje ubala labadlali babalayo bakuphi njengamanje ibona bakwi-TV. So yonke into oyenzayo empilweni uzenzela wena akekho umuntu omenzelayo. So ama-project amancane esiwatholayo kufanele siwathola amathuba noma ama-project kufanele siwabambe izandla zombili njengoba nawe nje ungomunye wabadlali esisebenza nabo. Yebo baba, I'm proud ukuthi ke nami ngiphumile kulesi sandla sakho. Kuyimanje futhi usangiqeqesha ekuningi engikumele ngikwenze
and also uNkulunkulu sazomphumelelisa nami ngisazovela kuzalo babukeli. Baba ngicela ungixoxela about i-upcoming TV series leyo ofuna ukuyenza ngizwe ngathi awu2 ubaba angangichazela ukuthi azobe mayelana nani zobe kwenzakalani. But ke before ngifike endabeni lama online noma ama TV series sifuna ukwenza ngiqala ngikhulume ngale ekuthiwa ushukela. Ushukela ngizokhumbula ukuthi nawe ingxenye le project. So kuthatha isikhathi eside umasipala wasixhasa kuyona, thatha isikhathi eside ukuthi ingaphumi. But this year besiplan ukuthi soyikhipha sabanjwa iCovid. So ngifuna usho abantu abaningi siyadvertisele kubona sabatshela ukuthi uyeza ushukela, sibatshela ukuthi cha ushukela uready. Ayikho isibanjwe izinto ezincane njengoba sazi khona uCovid nalezi zinto eziningi esikhona emhlabeni njengamanje. Kodwa as soon as idlula iCovid sizokhipha ushukela kuqala. But uma sekuzwa ama project lawo two esifuna ukwenza sifisa ukuletha abantu emandeni two. Kunabantu abanjengawe nabanye abantu esisebenze nabo. Mhlawumbe abanye bethu angeke basalithola ithuba lokuthi bafinyelele kuzalo njengoba usho ufuna ufinyelele kuzalo. But sifuna ukubanikeza i-platform ukuthi umuntu ayibone ekhona ama episode azodlala whether adlala ku YouTube noma adlala ku channel it's fine, but as long as umuntu ezothi mekwazi ukupointa angapointi DVD kuphela but akwazi ukupointa nento azoyikhomba online ukuthi kune project ekhona online hamba online uzobona ama episode engidlala kona. So sinama project awu2 esizowenza leninye ke vele i-personal because ukade bona siwenzile sadlula kona, but leni letha abantu sizofuna ukuyenza ngoba kulinto eziningi ezenzakalayo eyithinta abantu abama filmmakers abangaze bakhulume ngazo ngoba kulezi zinto nje mobu ku TV sikhuluma izinto ezodwa. Uthola ukuthi into eyenzeka kule channel kwenzeka same thing mhlawumbe bekhuluma ngeabuse nangale kwenziwa ukukhuluma ngeabuse. So kulezi zinto eziningi esifuna ukuyithinta abantu abaningazi abangaze bayithinta ezinye zazo zingala. Mukhuluma ngeTheku ngoyithatha imandini friends neTheku la emandini as much as sinali lokishi kodwa sinazo futhi indawo zasemakhaya. Kulezi zinto ezenzakala emakhaya ungabikho umuntu onolwazi ngazo sizokhuluma ngazo. Sifisa ukuyivumbulula lezi zinto senza ama research sikhulume ngazo ngoba ziningi izinto singakhuluma ngazo ngale kwalezi zinto esibona ku TV kuphela. Into engithanda ngawe ke baba ukuthi umona awunawo abantu yabanika ama chances ukuthi beyiprove. Umuntu usuke esehluleka yena ke. Bengisacela abaqhubeke asichazele ngamanye ama DVD. Maningi ama movies esenzile from 2008 ngiqala ukubhala mhlambe manje silako 16 or 17 maningi nama siyangidida kwamina because sometimes uthola ukuthi skipper 1 ngonyaka because uqala 2008 isaphula umthetho 2009 isaphula umthetho 2010 idlalini 2011 isipho saphezulu 2012 usuku oluhle then uthola ukuthi uma sokuzanga la ngakubalela wona wonke but when it comes ukuthi ngisho ukuthi mungiphunyaka nami sengalibala ngoba semaningi kakhulu ngoba khona iminyaka from 2014 qalile sakhipha amafilm awu2 ngonyaka. So leyo nto ke siyenza ukuthi kube khona lokho ukudideka okuncane but maningi ama projects esesiwakhiphile and baningi abantu esibanikeza ithuba ngempela ngeke ngisho ngithi mina kunabantu ababangibuza ukuthi hawo why ungahamba uyosebenza kwezi zindawo nani ubizo lomuntu nomuntu nobizo lwakhe. Mina ngokwami njengomuntu owumtsinsi ngokuzalwa emandeni ngiyakholelwa ukuthi akubalekile kimi ukuthi ngibe nemali but mhlawumbe ngidangalala khona umuntu oyosho ukuthi nginemali namhlanje because of unjabulo ngoba uNkulunkulu mesiphi izinto noma siphi izipho akasiphi izipho ezifanayo noma izipho ezilenganayo. Khona umuntu njengawe odalela ukuthi mhlawumbe efanele athole iplatform asebenze and then ahamba udlala kuzalo noma isibani noma ini bese kuba khona umuntu ophiwe ukuthi enze kanjani ukuthi angenza kanjani ukuthi akusimamiswe nofinyele lapho. So mina into engithokozisa emoyeni wami lengithokozisayo ngeke ngasebenza ngo2018 ngisebenza behind the scenes kuzalo kunomuntu ongakwazi lokho obuyitshela ukuthi ukuze wazi ukuthi mekukhona umuntu odlala kuzalo ndefana vele kwicamera no ngaphambili kunabantu abasebenza behind the scenes ngisho ngapply khona ngifuna umsebenzi angifuna uact even though ngikwazi uact because mina into engifuna ukuyifunda ingale ngemumva lengizothi mangithola ngibuye ngizoyitshala noma ngizoyibeka kubantu bangakithi ukuactor iziningi izinto ezenziwayo kuma production amakhulu ugcina ukwazi konke but when behind the scenes ila ukwazi khona ukubona kahle izinto usenzeka kanjani. So ilapho anginephupha khona ngisho namhlanje mekuthiwa ngiyafisa ukuya kwesibaya ngeke ngikwazi ukuthi ngiye ngaphambili ngidinga ukuya behind the scenes so that I can then ngizobuya ngize ekhaya ngombe nje ngizoba ingxenye yabantu ababezohamba hlala for a week for isibaya because ngifuna ukusebenza behind the scenes. So ngesho ke akubange kusenzeka ngenxa yoCovid. Ay baba mningi umsebenzi suwenzile khona la emandeni. Baba since sazi sonke ukuthi sibhekene neCovid-19 coronavirus. Njalo. Njengomuntu owenza amafilimu nomuntu osebenza ngabantu icorona affecte kanjani emsebenzini wakho? Ingilimaze kakhulu ngoba kunabantu ababuzayo namanje kulonyaka mhlawumbe singitshengise nje uFacebook wami nama email yami abantu abafisa ukuthola ithuba para ngikwazi ukubasiza njengamanje ngoba izinto eziningi zivalelekile
asikwazi. So that's why ngithi njalo mangikhuluma ngo2021 nokufisa ke nje ukuthi uNkulunkulu agcine mina agcine lawo bantu ukuze kufike lesikhathi sikwazi ukuthi siyenze lesifuna ukuyenza ngoba awukwazi kwenza lutho. Kuvalelekile endaweni eziningi not ukuthi ngengikwazi mina ukuthatha imoto ekhaya ngithatha i-script ngibhale and then sihambe shoot but kuningi nabo lapha ababambezeleke khona nami ngifila as if ngivalelekile uyabona. So as soon as ikudlula yonke lento nokumethemba uNkulunkulu ukuthi uphinde futhi asinikeze ithuba ngoba lokuphintsheka lokho affecta wonke umuntu okhona. Umnotho ulimele abantu abanye bagula abanye bafile so yonke leyo nto le ilimazile ingqondo yomuntu. So kuyisifiso sami sokuthi bonke labantu asikhuluma nabo whether ku Facebook noma kuma email noma ku WhatsApp abafisa ukuthola ithuba babekezele nje kancane akusekude kuzothuma kudlula yonke lento uqala unyaka uzayo and then ngingamthemba uNkulunkulu ukuthi uzophinde futhi asihlanganise asiphi chance ukuthi sikwazi ukusebenza ngoba baningi abantu abadinga ithuba futhi ngibuka nami kusele indima enkulu okusafanele ngilime ukuthi bakwazi ukusizakala lawo bantu. Yebo baba njengomuntu wesilisa njengoba ubona ukuthi ezweni kanje abantu besilisa babulala abantu besifazane njengala eMandeni abantu besifazane bayabulawa left and right and center asathembi umuntu kwathini kunjani ungathini kubantu besilisa abenza leso senzo and ungathini kulabo abangakwenzi lokho ukuba ubaqoqumezela ukuthi bengakwenzi lokho. Mina ngithe uma ngikhuluma nomunye umuntu entsokweni lento lena sikhuluma ngomunye umuntu oshonile izolo noma kuthanga nje sikhuluma naye ngase ngithi mina umoya lo ngenile umoya nje ongene phezulu kwabantu abantu besilisa but ishwa ke khona into ekuthiwa ishwa ukuthi ikuthola lento uweak ukuthi umoya ungangena kuwena ngoba musubhekisa kahle akuwakho umqondo ukuthi ungavele nje empeleni ukudala komuntu edala uNkulunkulu akekho umuntu ongavela bulala umuntu nje ayabona ikhona lento esuke isimngenile umuntu esuke isemlawula ukuthi angenze njalo. So ukukhuthaza abantu besilisa abakhona emhlabeni angazi ngempela ukuthi ifanele into ukulala lengane na 3 years noma 4 years 5 years umudlungula uthini ngempela ngokubuka kwami ingqondo yomuntu isuke isihambe yaza face esigabeni lapho khona ihluleka khona ukucabanga bese kulo moya uthatha over. So ngokwami ukubona ukukhuthaza nje bafethu ukuthi ngempela isenzo lesesibi sibi kakhulu ngoba the more usiza whether ubuka iTV noma ule radioini sibuka kabi nami ngisathembekile nabanye abathembekile kanti akuthina sonke esingenile umoya noma akuthina sonke sicabanga ngale ndlela ukuthi umuntu esifazane into nje ongayenza noma yini uthanda ukuyenza yona ngoba abantu uNkulunkulu usidale sonke ukuthi abantu sikwazi ukuphila kodwa egcineni kwakho konke abantu besilisa banikezwe itask yokuthi bavikele ba-support ngayo yonke indlela abantu besifazane empeleni basezandleni zethu. So that's why ke lo moya ukwazi ukuthi ungene wangena kuthina ekutheni sikwazi ukusenza lento esiyenzayo ngoba vele sinamandla ngaphezulu kwabo kodwa nje uNkulunkulu usithembile ukuthi kube thina abaholi abazokwazi ukuqhubela phambili ukukhola abantu besifazane. NgokwesiZulu kuye kuthiwa onendlebe emakezwe. Siyabonga kakhulu baba sithemba ukuthi balalele emakhaya nizwile futhi nifundile kuyena ubaba Mabunda. Don't forget to stay safe. Usanitize izandla zakho hlala ekhaya ungayinda uma nje uwazi kahle ukuthi indaba leyo uyela ngaphandle ayikho hlala ekhaya. Iline lapha namhlanje imnandi kakhulu sazo groove sazo jive sazoba late sajuluka sonke ngiyanithanda.